Ngayibuza ukuthi lemigomo yani bathi angiqale ngithathe ingane engiyithanda kunazo zonke okwezami. Kule 6 wakho. Yebo. Sure. Hayi ngafa-ke ngathi naye bathi kukhona indlela esingenza ngayo enye. Ngababuza ukuthi bathi hayi uyobona khona. So bangivalele erumini emnyama. Engazizwa senginomuntu wesifazane odwa ngingamboni. Ayibo. So walala naye lo muntu wesifazane ongamboni? Yebo. Okay. Okusho ukuthi la hamba emva kwalokho ngathi ngoba ngithatha ukubhema sengibuya ngiza ngala ekhaya. Sengizobheka mama ngangasamthandisisi umama yonke isho ukuthi lento ayithathe kumina ngisho ukuthi wasengitshela ukuthi bathatha ubudoda bakho ke lana ngoba wena uyanqaba ukuthi uthathe igazi lakho into elithandayo. So ngake ngikwazi ukusacrifice ngengane yami ngcono ukuthi mina ngizame ngiyinikele ngokwami. Bengazi ukuthi izongaffecta kangayo lento izokwenza ukuthi sisixabane nawo uma wengane. So manje ngoba bethi kena ithatha ubudoda bakho kwaba yisacrifice ngoba kwakukhona into esabezenzile wena wasonqaba nengane. Yebo. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni ihleli noLungstar. Namhlanje simenyiwe emndenini wakwaMthiyane kuthiwa sisondele kunodaba kumele sixoxe. Sawubona njani? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela babukeli emakhaya uzisho igama. Sanibonani babukeli ngusithembile Mthiyane. Usithembile. Yebo. Uyaphila Sithembile? Ngiyaphila. Siyabonga ukuthi usimemile. Ka-Black Life mase kumenyiwe kusuka udaba ebona umuntu uthi hayi angisakwazi angisakhoni. Yebo. Indaba yakhe iqalaphi? Indaba yami iqala nginibhalele ngoba nginenkinga nobaba ekhaya. Ake ngithi ubaba wengane. Ubaba wengane. Yebo. Okay. Ya. Ubaba sathandana naye endaweni yakaMaphumulo. Okay. Sathandana iminyaka emingaki ihlala amaphumulo ewu2. Wabona engathi uthi impilo yamaphumulo hayi sesifuna ukuthuthuka nathize ngapha emalokishini. Sakha-ke la eThekwini sahlala iminyaka engango6 years. Kodwa kulo ka6 years izinto zishintshile. Asishintshile. Zishintshile kakhulu izinto. Ingakho nje ngize ngathi anginibhalele ngoba inkinga yami enkulu. Okay. Mhlawumbe ungasuyiqala ekuqaleni ukuthi la kuze kuqhamuke le nkinga iqale kanjani indaba? Ubaba ube right engenankinga. Vuke kusena emsebenzini, abuye emsebenzini, angene ebhavini siye ekamerweni. Ekamerweni kube right yonke into. Indaba iqale ngoJanuwari esebuye emakhaya ngoba wangitshela ukuthi usafuna ukuvakashela emakhaya. Mayesevakashela emakhaya ahamba isikhathi esingango3 months. Okay. Mayihambe ngesikhathi esingango3 months mangifona ngimbuza ukuthi awantu ubuya nini ethi hayi ngiyabuya. Mangifona ethi mangibuza kanti ubuya nini akasho ukuthi ubuya lokho ethi nje uyabuya. Hayi. Ngiyitshela ukuthi mhlawumbe kusekunomuntu athandana naye emakhaya. Ngibuye futhi ngiyiphikise mina. Hayi. Ngigcine sengimbuza ayafika. Mayefika ngitshela ukuthi uzoba happy njengoba indlela suke si happy ngama eqhamuka sijabulelana yabo siqabulana kanjalo nje akungenzeki ngalolu suku afika ngalo Ebuye emakhaya. Ebuye emakhaya. Okay. Hawu ngizibuze. Ngimbuza ngicela ngikwenzeleni ukudla. Athi cha ungangenzeli ukudla ngisuthi. Okay. Hawu ngithuke futhi nalapho. Seyibekela amanzi okugeza. Ahamba aye bathroom ayogeza yedwa. Hawu seyithathela amathawula. Hayi ngaxake ngathi engeke. Hayi angene ekamerweni ngimlandele. Sihlala ekamerweni. Athi uyalala ubheka le hayi ngimthinta azaphendula. Ngithi ngicela sikhulume. Kunenkinga ngiyakubona ukuthi ngishintshele thina ngi-right. Ngithi hayi awukho right ngiyakubona ukuthi awukho right. Athi yena u-right.
Ngithi mina yini pho usekushintshile nje izinto indlela owenza ngayo, usuyazenzela izinto la endlini, mina nje sekufanele ukuthi ngisithombe. Kanti kuqala mayogeza nanijwayele ukwenza njani? Mina bengihambisela amanzi okugeza e-bathroom, ngihambisela amathawula. Okanye ageze ngihleli mina phezu kwesithi Nibe nixoxa. nibe sixoxa nebegeza. Manje akusenzeki. Hayi ngicine sengimbuza ukuthi hawu. Ngabe sekukhona yini umamncane weyingane athi yini yona lento okhuluma ngayo. Ngithi cha ngiyabona phela akusahambi kahle, ngiyakusola wena ukuthi ukhona umuntu othandana naye. Avuke ngolaka. Athi ayikho lonto mina ngijoli ini. Ngithi mina hayi okay asilale. Ayamayivuka ngakusasa ngibuza hayi awuyini emsebenzini. Athi akufuni wena lokho. Ngithi hawu. Sho. Kwenzakalani? Yo, anqapha aphume. and into angajwayele Into ukuyenza angajwayele ukuyenza. Anqapha aphume. Ngisale ekamerweni ngizibuze ngedwa ukuthi ngabe kwenzakalani. Yo. Ngizizwe inyembezi eyishisa emahlweni. Ngithi hayibo. Ngabe kwenzakalani? Aphuma ehambele angishiye kanjalo. Abuye ngesikhathi sesithando yena. Uma ngithi ngiyamthinta ekamerweni umuntu wakhona, thatha izandla zami ichiliza lapha ayigoqa ngengubo. Embhedeni egoqa ngengubo. Embhedeni yebo acamele nangesicamelo sakhe yedwa, hayi nesami. Manje wena unengubo yakho naye unengubo yakhe. Senengubo yakhe nami nginengubo yami. Nesicamelo sami nawe senesicamelo sakhe. Hawu, uchithekile phela lo muzi. Awusekho. Awusekho nje. Uma umbambatha vuka ndoda. Liza ngesandla ethi angimnyeke, khathele. Manje shuthi umcimbi nje dololo. Awusekho umcimbi. Akusekho lutho. Awusekho nje umcimbi. Okay, since phela siku June manje. Lento iqhubeke wena uyidila nayo kanjani? Ngiphila nayo nje kanje, ngilokhu ngimbuza. Ayikho into angitshela yona. Lokhu ngimbuza, ayikho into impendulo ayikho impendulo e-right. Udlame nje kuphela. Nina zingane? Yebo zikhona. Zingaki? Zo-6. Nina ingane ezo-6? Yes. Yo, ni busy ne? Ne understand mission yenu ethi kuthiwa zalana nande. Yes. But ke na i-relationship yakhe nezingane ke yona injani? Ba right nabantwana. Right, inkinga uwena la Inkinga endlini. imina. So lokho abuye ekhaya. Silokhu abuye ekhaya nje inkinga. Uma udonsa ucingo ufonele ekhaya ubuza ukuthi kwenzakalani nabana babasi. abazi lutho. Ayikho wazi. Sho uzovuma nje ukukhuluma nathi namhlanje? Angazi. Uyacabanga phela uzombuza something. Kodwa mhlawumbe uzovuma ngazi kodwa. Uma ucabanga engqondweni yakho ucabanga ukuthi kwenzakalani? Cha khona umamncane. Ikhona vele engitshela ukuthi kukhona ukuthi khona umamncane. So wena ufuna akhiphe lo mamncane. Ngifuna akhiphe lo mamncane namhla. Mase mkhiphile ke uzoba right? Ngizoba right. Kodwa kumele fanele alungise lenkonzo yethu yasekamerweni. Uma ukuthi umamncane wamenzayo. Yabo. Ngoba phela kuthiwani kufakwani ama-aromats. Faka okhiye. Faka seasoning. Ama spices and herbs. So ukhona la ekhaya namhlanje? Yebo khona. Nihlala ndawonye vele? Yebo. Sho, okay. Sizomcela sondele. Yebo. Sikwazi ukumbuza ukuthi ke na yini inkinga, sizama ukuxazulula lolu daba. Yebo. Asithembe ukuthi uzokwazi ukukhuluma nathi. Yebo. Yo, simlanda ubaba la ekhaya, simuzweni ukuthi uzothini ngalolu daba. Bese nishadile? Cha besingakashadi. Beningashadi. Okay. Asimuze ubaba la ekhaya ukuthi ke na uthini yena ngalolu daba ngoba hayi ngathi kuthanda ubanzima maselala ngowakho ublanket ayigoqe pho. Hayi asimlanda. Ake sesibuyile babuyile emakhaya sesimtholile ubaba wathi hayi akanankinga uzoza nje azohlala nathi ixoxo lendaba. Sawubona njani? Yebo ngiyaphila nkosazana. Ngiyaphila. Siyabonga kakhulu ukuthi uqhamuka uzohlala nathi. Saba ka Black Life TV kuhlela ukuthi inkinga zomndeni. Simenye umama la eceleni wathi ucela sisondele ngoba ngathi khona inkinga ekhona la ekhaya endlini. So ngizomnikeza ithuba ayichaze.
Baba njengoba ngikubizele la. Ngicabanga ukuthi nawe kodwa usuyabona ukuthi izinto ayihambi kahle. Kodwa ngiyabona ukuthi uqinisela phela njengendoda. Kodwa khona izinto ayihambi kahle. Usulala uyisonge ngengubo. Uma ngithi ngikwenzela izinto usuyazenzela. Awusafuni nje mina ngikhulume lutho. Uma ngikhuluma nawe uyangifusekisa, kuba nomsindo. Uyabona nje yonke le nto leyo ayingiphathi kahle. Uma ngithi ngifuna iqiniso awungitsheli iqiniso. Yabo. Wenka manje ngikhuluma nawe usukuma ngingakaqedi nawe ukukhuluma futhi ngakhona impendulo ongakayitholi. Bengifuna ukwazi ulikhiphe leli qiniso ukuthi ngabe ubaba sekukhona yini baba weyingane osekhona eceleni. Yabo. Kuze ngikhululeke emoyeni ngoba le nto ayingiphethe kahle. Angikho right. Futhi ngeke ngithi ngiyahamba ngiphindela kamaphumulo ngikushiye nezingane. Kunzima nje kulukhuni. Kodwa iqiniso lona namhlanje bengilicela. Ukuze ngihlale ngazi ukuthi inkinga yini. Ekamerweni awusadansi njengoba ubudansa. Manje useyayigoqa, sulala njengenja. Nangazi noma inkinga ekumina nayo. Wengane zami, ngizacela ukubingelela usisi lehleni naye, sengibingelela nababukeli. Othi kuchazele mangani zami, hayi ngoba ngibusungijolele ngoba sinqane indaba zasemaKamereni, inkonzo zasekamereni kahle kahle umuntu useya ngokukhula phela manje. Ngifuna lo lukhetho lwengane sisinalo, singiyacabanga ngoba nesimo samasenta asikho kahle. So indaba ukuthi accuse ukuthi ngiyajola hayi into engekho le angijona mntana. Yini pho? Njoba ngisho nje ukuthi ukuguga. Ukukhula kahle kahle. Ukuguga kuthiwa ingubo egugayo. Angikuzwa kahle. Baba mawungitshela ukuthi ukuguga nokukhula hayi mina ngizwa lo. Uyakhumbula ngitshela ukuthi ngake ngalimala engozini yemoto. Yeah. Ayithi ayitshela ukuthi kwalimalile into zispanel cord sami kakhulu. Ngingakho ke manje ke ngibuya ngokukhula manje sekuvuka le inhlungu ukuthi nami sengimdala amathamba awasavuma. Hayi ngoba ngijola. Uma ngijola ke lo ungibona uma ngibamba ifoni ngibamba phambi kwakho. Kaphakathi ungasho ngantsonke sesikhathi. Ngize ngini ukuthi mina wena uyajola. Wena ubungaboni ubungibona phambi kwakho ngihleli ngigoqa ngaleyo ngubo ukuthi ngigoqa ngayo. Angazi phela mina, angazi kuwena, wena owaziyo. Ngoba phela bungangitsheli lutho wena, ngithi bengikubuza, ngibungiphendula yini ngoba ungangiphenduli. Imake usowangibona ngilala out la ekhaya. Akwazi ukulala out. Manje waye ungakuzuza ukuthi ngiyajola ubona ngihleli ngilale nawe empedeni. Ingakho phela ngithi uyajola ngoba izenzo zakhe izinto zokuzenza. Mangikhuluma nawe usuvuka ngolaka, mangabe silala empedeni usulala ubhekele nami ngilale ngempela usulala ngicamela. Indlela nawe usungibuze ngayo awungibuzi kahle. Awungihlokahlona ubungasangihloniphi kule nsuku. Usungibuza ngongithethisa ngongihafa phambi kwengane sekushintshile nje kusafana seqaleni. So manje nami indlela ade kuphendula ngayo ukuthi avoid ukuze ngalokho esixabana phambi kwengane. Akukho right uxabana phambi kwengane. Zibona ukuthi kunenkinga la ekhaya. Yeah. So lo umnuka wesifazane umuntu ongekho uyangazi since sasuka nawe emakhaya ngeke ngifike kususe emakhaya sizohlala eThekwini ngiphinde ngizokudayisa. Kodwa wahamba waye emakhaya wabuyisa ushintshe. Kade kungenjalo. Ubu right usushintshe ngoba nakho usumdala ngoba nakho ubuya kamaphumulo. Wasuba mdala. Mina emakhaya ngangeli kojola ngangiyile ekhaya straight ekhaya ngilungisela inkinga zami. Lezi engasazi namanje awufuna unazo mangibuza ufuna. Kuyafana noma ngakutshela lezi inkinga enginazo ngekwazi ukungisiza. Mina ngeke ngisakwazi ukukusiza manje kusola ngingakwazi ukukusiza. Ngiyabona usuthatha ngolanga ngayo yonke into engibekela yona usuvela ungidinelwe yabona manje ngizotshela kanjani inkinga zami. Ngeke ngadinwa phela mase ngibona ukuthi ushintshile. Yini ekhombisa kwenza ngishintshile ngoba ngidlala nawe endlini. Lezi zinto engichazayo.
ngeke phela ngiphinde into eyodwa. Lezi zinto engichaza ukuthi wena usulala wedwa, uyigoqa ngengubo wedwa, usuzenzela yonke into la endlini kodwa ngikhona. Uma ngikubuza into uthi cha uyifuni. Ngaleso sikhathi hayi ngakuchaza ngalapho kulezi zinto ezifana kanjalo. Yengathi ukuhamba nje bathi ngakutshele ngoJanuary ngihamba ngemakhaya. Yeah. 3 months. Okunomngani wami la. Into zakhe zonke zimhambela kahle. So ngicabanga ukuthi nokumbona lo fehla ngithatha ngemoto la uthi siyophuza utshwala. No. Ubefuna ungifaka ezintweni ezikahle ukuthi nami ngibe nemali esheshayo njengaye. Ukuze ngikwazi ukuba indoda nami ekhaya. Mana ke baba ungakakhululini imali esheshayo. Sengisho le imali lezi ezisheshayo ngangokuthi ngangiyozama ukuthwala ngoba indlela engibekele ngayo wengibekele kahle. Ngafika le mina kwashintsha izinto. Kwangaba ile ndlela kade ngibekela ngayo. Yo, Wakubekela wathini umngani wakho? Wayitheni kuwena before? Wayithe nje hayi lento into encane angasi izokwenzana into elula nje into engahlanganisi into ehlanganisa umndeni. So engadingisha igazi lami. Oh, okay. So uma mina sesifika le akusabi kanjalo. Sebethini? Sebethi angenze lento imigomo yabo. Ngabuza ukuthi lemigomo yami bathi angiqale ngithathe ingane engiyithanda kunazo zonke okwezami. Kule 6 wakho? Yebo. Sure. Hayi ngafa ngathi naye bathi kukhona indlela esingenza ngayo enye. Ngababuza ukuthi bathi hayi uyibona khona. So bangivalele eroomini eminyama. Engazizwa senginomuntu wesifazana odwa ngingamboni. Ayibo. So walala naye lo muntu wesifazana ongamboni? Yebo. Okay. Ukusho ukuthi la hamba emva kwalokho ngathi ngoba ngithatha ukubhema sengibuya ngiza ngala ekhaya. Sengizobheka mama ngangasamthandisisi umama yonke isho ukuthi lento ayithathe kumina ngisho ukuthi wasengitshela ukuthi bathatha ubudoda bakho ke la naye ngoba wena uyanqaba nokuthi uthathe igazi lakho into elithandayo. So ngake ngikwazi ukusacrifice ngengane yami ngcono ukuthi mina ngizame ngiyinikele ngokwami. Bengazi ukuthi izongaffecta ngayo lento izokwenza ukuthi sisixabane nawo uma wengane. So manje ngoba bethi kena ithatha ubudoda bakho kwaba yisacrifice ngoba kwakukhona into esabezenzile wena wasonqaba nengane. Yebo. So le sacrifice bathi izohlala isikhathi singanani? For life is. Hayibo. Uyayishola. Ngizohlala kunjena. Sisozama bona lokho kwesilungu. Makuzameke. Ngeke ulungise into yesiZulu neyesilungu. Dokotela nento ezizulu, dokotela bezizulu, dokotela belokhuzana. Ngeke ezekufana. Ngeke uzolungisa kanjani? So manje like ngicela usichazele ukuthi ke na like mawuseduze kwakho uzizwa kanjani noma uvesana umboneza usisi wakho? Ngibona njengosisi nje mina. Lento yenza ngimama lona kuphela noma abanye bonke abesifazana? Ngathi yenzeka ngimama kuphela ngoba kwabanye mengiseceleni kwabo igazi leke ligijime kubona. Ma. So manje ke inzima ngoba uthi kena kwabanye yagijima uma useduze kwabo kodwa kuyena aligijimi. So iplan yakhe ithini? Sekudlule inyanga engaki ningekho intimate? Around 6 le. So now awukho intimate kwezinye indawo noma uyena kuphela olambayo? Ngayi nami ngiyayilambisa ngoba manje ngeke ngikwazi umzuzu ubhlungu usengizalele ingane eziningi lo muntu. Ngeke ngikwazi So usho ukuthi uyindoda uyibambile lo 6 months? Yebo. Mhlawumbe sengazama ukuthi sizame ukuthi naye mama angiphelezele ngisofuna abanye abantu balapha. Baningi phela balapha endabuko. Kuthiwa umbiwa ndawonye. Uyamkhola ukuthi ke nakaze abe nomunye umuntu wesifazane ngoba phela uthi igazi liyashisa kwabanye. Ngisho ukuthi liyagijima kwabanye. Ubone ngani liyagijima? Sinokugibela ama-taxi ngiyahlala umuntu wesifazane. So mawugibela e-taxi duze umuntu wesifazane sevisa ngagijima igazi. Njengomuntu owathi agcina phela ngithi sengiyothi mengithinta umuntu wesifazane ube ngathi ngithintwa nje umuntu engisamqala ukubonana naye. So mayinika imali edlulisa imali? Noma kuthiwa sihlele kanje sithintene. Sis. Kodwa ukhona omunye abangani bami wathi uzongisiza into ezifana nalezi. No, but mina ngiworried ngalento ukuthi 6 months uthi kodwa mawukuthi uthinto uthi sise taxini so akwazi uthenge nokuthenga ke. Hayi sisi akukhonzile ukuthenga ngoba ngiyathenga ngabe owangibona. Ukakubona.
So kulo 6 months awukwazi uthinte. lutho. Sisiyayikhola lento ayishoyo. Angikholwa methi igazi liyagijima encikeni umuntu osifazane etheksini. Shona laba phuza khona. Nala Izinto ezenza khona, kuba izinto ezenzakalayo. Kodwa ngithi mama ngokubona nje mengiphuzile ngibuya ngizolala endlini. Ulala la endlini. Yebo. Yes. Kodwa khathi nihambile phela awuphumi manje ubuye manje. Ngisuke ngihleli emathaveni Nabangani bakhe. nabangani bami. Kunamantombazane. Hayi sijwayele banamakhosikazi laba angasijwayele ukuhlala nabantu Kodwa igazi lakho liyagijima. Kodwa igazi lakho liyagijima. So manje-ke omunye umbuzo enginawo uthi usisi la kade ejwayele ukuhlala nawo uma ugeza. Nixoxele which is into ejwayelekile ngoba phela niyathandana. Yini-ke lokho-ke nakho usukuyekile? Why ungasamdinga ebathroom uma uthi uyageza? Ngisengishaya amahloni phela mntama. Noma sengibona phela umfana akasanyakazi. Noma kuthiwa noma ekhumula akusenzi ukuthi shu kumina kuyena. Akuthi shu akunyakazi ngisho nobhozo. Shu nje. Lutho. Yo, ngathi iba nzima lesisi wena. Kulo 6 months sengimbuzile ubhuti ngala uthi nje lutho. Wena kulo 6 months angithi inhlambuluko le asikhulumeni amaqiniso khona sothola usizo. Ya khona. Kwaze kwanzima she. Kulukhona. Kunzima ungangoba ubaba unomngane wakhe uMelusi. Okay. Ahamba naye. Okay. Kwathi naye hambe nabanye abangani bakhe abanye ngoba unabangani baningi. Kwathi ngelanga ihambile. Wathi ephuma nje. Vele bese siningene mina noMelusi nami. Umngani kamuntu wakho. Yebo. Umelusi Masondo. Yebo. Okay. Mase siningene inamba. Afonelwe yimina uMelusi. Yithi akangivakashele. Wena ungekho. Nanthe ngazi nyakuphi kumgababa. Nangampela afika uMalusi. Afika uMelusi. Ngimnikeze isiminofu, aphuze isiminofu. Sihlale la kusofa, mahlele la kusofa. Zisithutheke la kusofa. Agcina nami sengiphambekile-ke. Senza inkundla zasekamerweni nomngani wakho uMelusi ngoba sesiside isikhathi. Ngangikwenza kodwa nginakho ukuyisola. Pho wakwenzelani? Wangikwenza ukuthi vele phela igazi liyashisa. Ngiyamdinga umuntu wesilisa ozongijabulisa. Ngalolu suku. So nakwenzela la endlini? Yes, la endlini. Wona sofa lo. Embedeni kababa wethu. UMalusi umngani onjani? Umelusi ngendlela ade ngimkhonza ngayo la mshoyo. Kangangokuba mina yazi mesesho kanje ethi wambiza. Khona la ngihleli naye sikude. Wathi uyabuya. Kwangena ikholo wathi uyabuya ngayitshela mhlawumbe uyakubo something. Sengiyasola kusho ukuthi ade bayiqala lento. Cha boka kunjalo. Nenza kangaki pho? Ngosuku olokuqala. Kwakulesithathu. Esemsebenzini. Basebenza ndawonye futhi. So usuwenze kangaki naye? Kawu2 kuphela? Yebo. Lo 6 months? Yebo. uMelusi nabangani for how many years? Iminyaka. Yebo. So uMelusi umbukiso kwesilimo ubaba kwakho. I-behavior yaMelusi injani ngoba phela nangu usenidla isibane usodwa. Uya pretend isikhathi esiningi ngibeni into usengishintshele kodwa kakhulu. Ngoba nasemsebenzini asibuye singasahlali ndawonye. Balekela amaphutha akhe. Amaphutha ngiyambona ukuthi uzobalela amaphutha ngoba isikhathi esimbe sihlala sonke sidle sonke siba bo4.
yena vele ethi namhlanje usuthi ayidla into ethize udla into ethize ngithi mina uwena osifaka kule mina uthi asidle le mina kodwa manje usangixama usuthi kanje akho mama sengitsho kanti ulala naye embhedeni wethu. Uzizwa kanjani ngoba ubona umbhedelela kubona everyday? Shuthe abakithi bebengitshela ngoba mengibatha nje ngithi ngathi ngambatha ngedwa. Singayishare ngubo naye umama lo. Kanti owenza amanyala. Uzizwa kanjani ngalento yenzayo yafisa kodwa ukuxolisa? Kakhulu. Yayisola. Kakhulu ngisola. Tshela umuntu wakho phela. Baba ngicela ungixolele. Ukulalana kwami nokhosimo lokhuzana. Umalusi. Kwangeyona inhloso yami ngiyaxolisa. Mina ngicela ukubuza uma sengiphume nami ngiyokwenza leyo nto kunomngane wakho ngibuye ngizoxola ukuthi ngicela uxolo wena uzongixolela. Yebo ungaxolela. Hayi nasiswama ngazi ngizithini lento. Kodwa khona ngizama ukuthi ngizama uxolela ngoba uma wengane zami kodwa kusazothatha isikhathi. Uthi umoya wami ubohle. So wena ke awunayo inhlambuluko ngaphandle ukuthi wenza leli phutha omunye umuntu wesifazana wazumthinta. Hayi anginalo iphutha bengiqamba amanga. Awukazi. Angikazi. So wena kuphela usisi. Manje ke moving forward uzokwenzakalani? Sonke ngazozama azameke na ukuthi akwazi ukungisiza esamsolungisa inkinga yami yakhe naye yasekamereni ukuze sikwazi ukufihlelana imfihlo. Kwazi ukuqhubela phambili. Umalusi yena uzombuza ngakuthi yena kade sesibani sakho. Ngeke ngikwazi ngoba izosuke isixabane. Ekube ngifisa uxabana emsebenzi ukuthola ukuthi sengilahlelwe naye itoho. Ingane ilambe ngenqa umuntu nje ozenza uthuthi naye owafanele athe owenza ukuthembeka kwakhe kumina njengomngane wakhe. Njengomngane. Yabo. Sithi uMelusi uzolale naye. Washo uthini inkinga endlini? Noma Ngimtshela wathini pho uzolala nomngane wendoda yakho? vele naye befisa ukuba bendawonye sobabili. Shuthi akusayena umngane wami othembekile. So before qhamuke lenkinga bevele kushela. Yes. Shuthi ubungenayo umngane. Shuthi benganami umngane nesonke lesikhathi. Shuthi all along ubena ubona umuntu afuna ukuthana naye. So wena wasuthatha le opportunity. Yes. So ubaba uzomsiza uthi nithole umuntu ozomsiza uthi alungise lenkinga. Yebo ngamsiza. Ngeke usaqhubeka noMelusi. Cha mina ngisaqhubeka naye. Uyathembisa? Yebo ngiyathembisa. Cela utshela umuntu wakho. Baba ngiyathembisa ukuthi ngizokusiza ngeke ngisaqhubeka noMelusi sithandana. Hayi akuzo kodwa ngeke ngithanda ukuthi ngenilanga simbizi. Siyiqede ngisamdingi vele nami la. Yeah. Eduze kwami nje. Ngoba ayena umngane othembekile kumina. Because yabona le nkinga iqalwe yini inkinga yemali. Ukuthi ubuye ufuna imali. Manje buwase kubhidliwe kumuzi wakho. Yebo sisi. So asithembe ukuthi nizokwazi ukuthola usizo nala ka Black Life bakhona odokotela bezulu. Soba refer kunina sibone ukuthi bona ngeke bakwazi ukunisiza. Then sibone ukuthi iyanqotshwa yini lempi. Yebo. Senengane ezu6 sekusetshenzelwa zona. Yebo. Angingabangwa umbhede nento engayisani phambili. Yebo. Okay. Yeah. Siyabonga kakhulu. Unjani ke manje ngoba usukhulumile naye usuyazi ukuthi akekho mamncane? Yebo aseku right. Lapho wena nobaba omncane. Yo. Hey so Black Life TV bakithi asithemba ukuthi ke nodokotela bethu bazokwazi ukungenelela babasize nabo. But ke kubalekile ukuthi bakwazi ukukhuluma bawuthu babhodle izwakala ukuthi inkinga ikuphi. Imali impande yesono ubuka cishe kubhidlika umndeni ngenxa ukuthi ke nawo wonke umuntu ufuna ukuba nemali. But Black Life TV sithi ke nawe mawunenkinga lapho usendele umqhafazo asibafishane bakithi sofika size lapho. Siyabonga kakhulu.
Life TV.